Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeke. Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi Mdlalo sile ngikhuluma naye kanti ke ngokusebenza bakithi ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqongo. Ngizothanda ke bakithi ukuphinda nginamukele kade yagcinana ayisazani bakithi wonke umuntu oqalayo ukubona leli page nojwayele ukubona ama video wethu siwaqophayo. Ngithi nje bakithi nisamkelekile kuleli khaya, akekho noyedwa umuntu ongamkelekile kuleli khaya. Ngithi nje ngenani nonke sihlale phansi sithi uqephuza izindaba engithemba ukuthi into nento esuke sikhulumile noma esizoyikhuluma khona loyo naloyo ezomsiza. Iloko nje bakithi ukudlulisa namhlanje. Ngiphinde ke bakithi ngisho ukuthi elele siyabonga nje Nkosi yami ngokukhula kwe-page, engathi ngaqhubeka njalo ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe ni like, niphinde futhi nithene kona ama notifications ukuze njalo mangabe kukhona i-video esithe sayiqopha izokwazi ukuthi nawe isheshe ifinyelele kuwena. Okay, namhlanje ke bakithi ngihamba ngomunye ushuni bakithi, ngihamba ngenye indaba ke namhlanje. Ngike ngathi ke ake sizokhulumani bakithi mayelana nezingxabano. Mangikhuluma ngezingxabano okuthola ukuthi kwesinye isikhathi zivuka emndenini, ziphinde futhi singezobala umndeni kuphela bakithi, ngoba kwesinye isikhathi ziyavuka ingxabano emndenini. Uthola ukuthi ekuceleni sinobudlelwano esisuke sinabo, nalapho uthola ukuthi khona sekuvuka ingxabano. Lezo ngxabano thina okuthola ukuthi kwesinye isikhathi sizithatha kancane, kanti ngokuhamba kwesikhathi zizohamba bese zisidalela inkinga ekubeni thina sayitshela ukuthi saxabana nje into sayidlulisa, kanti ngokuhamba kwesikhathi izohamba leyo nto ebese sidalela inkinga. Okay, ngizocela ukuqala nabakithi ukukhona lento okuthola ukuthi sisebudlelwaneni siyathandana kumnandi bese kusuka umsindo phakathi kwethu. Makusuka umsindo phakathi kwethu kugcine kunamagama aqinile, mhlambe kwesinye isikhathi agcine mhlambe nomunye agcine sekunento eyinhlambana, omunye azogcina seyikhipha kuwena. Kodwa athi meyikhipha leyo nhlambana ngesizathu sokuthi niyaxabana vele, kodwa bese niphinda futhi nidlulise leyo nto nina nobabili ngokuhamba kwesikhathi. Kanti ngesikhathi nina nibe nezingxabano noma nibe nokungazwani, nakhohlwa ukuthi khona labantu nina abaniphethe noma khona labantu abanembethe, uthola ukuthi lezi ngxabano zenu abantu abadala sebeyazibamba. Angithi yabona, nina sekumnandi, nina senidlulisile, kodwa abantu abadala uthola ukuthi lento bazoyibamba abantu. Manje uthola ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ebudlelwaneni benu selokhu njalo kuhlala kuvuka ingxabano engathi manje ningaxabana njalo, engazi ukuthi kuhle kube khona nje ozovisana nje kuthi xhifi kuyena. Ngithi yabona azizwe nje engasekho right, kanti indaba isekutheni nibe nezingxabano. Kwazi kwakhipha kwaphuma amagama aqinile, kodwa athe mephuma amagama aqinile nina navele nakudlulisa nje, nakhohlwa ukuthi khona abantu abanembethe abayizoyibamba lento. Manje sekuyibona ke manje asebenixabanisa njalo ngenxa yokuthi bona basakubambile ukuthi cha usibani lokhu kuthina uthe, nalomunye abantu bakhe babambile ukuthi usibani uthe kuthina, ngoba phela ekufunakala sikwazi nokufunakala sikukhumbule ukuthi amagama namagama owakhiphayo noma ngabe nisebudlelwaneni, kodwa moxabana nomuntu idlozi lakhe noma izithunywa zakhe kuyazwela kuzona, ngoba shuthi vele lawo magama isikhathi esiningi singasho sithi kufana ukuthi usukwaqondise kubona. Angithi lento ifana nokushaya ukuthi elene mangabe nisebudlelwaneni uzoshaya upartner wakho. Mangabe lo muntu njenganomuntu onabantu abadala nokuthi ngikholelwa ekutheni mina wonke umuntu unabantu bakhe asuke ehamba nawo. Ngesikhathi ushaya lowo muntu wena awushayi yena, ushaya laba abantu abamembethe, bese lapho ngaleso sikhathi ilapho abantu abadala basuke sebeyibamba khona into ukuthi usibani ushayile noma usibani ube namagama athize awakhulumile kuthina. Manje ukuqola kwenu nina lihlale phansi into bese nidecide ukuthi niyayidlulisa, kusuke sekufana neze kwesinye isikhathi mangabe ningadlulisanga kubantu abadala.
kubalekile bakithi ukuthi manike nanezingxabano eziqinile ezikhipha amagama bese nikwazi ukuthi esinye isikhathi into enidlulise nakubantu abangasekho ngoba lento ihamba kwesinye isikhathi ubudlelwano benu ibulethele inkinga ngenxa yokuthi umuntu ukuthi omunye usehluleka ukuxola omunye akusavuma axole noma ngabe uyafuna uyazama kwesinye isikhathi ukuthi hayi lento angifuni ukuthi ngilongicabanga ngayo usithola ukuthi siloku ibuya njalo engqondweni yakhe kanti ibuyiswa yilaba abamembethe kusathukuthele bona ngesenzo somunye noma ngenxa yezinkulumo ezikhulunywe omunye kuyena manje lokho beyibuyisa ke nemqondweni omunye uzuthole ngazi ukuthi omunye mhlawumbe usezocomplain ngokuthi ha usibani banave engadlulisi usibani banave engaxoli kanti naye lento lokho ivuswa yilabantu abamembethe abaxolile into nifuna ukuyidlulisa kunina kuphela kodwa kubantu abangasekho ningafuni ukuyidlulisa kubona nikhohlwe ukuthi nithwelwe noma nithwele abantu abangasekho ninedalwa ezihamba nani ninezithunywa ezihamba nani so ngithi mina kubalekile bakithi ilento ebengifisa uzomqwashisa namhlanje usisikhathi into ithani manje idlulisa nineniphilayo kepha bese nidlulisa kubantu futhi abangasekho ngiphinde futhi la into sizoyingenisela emndenini bakithi sizingane zandawonye bakithi noma ngithi emndenini uyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi ekhaya khona uzophakamisa isandla ashaye komunye kube khona izimpikiswano ekhaya enizojijelana ngazo noma izinkulumo eziqinile egcekeni ekhaya nishane ngazo izinkulumo bese emva kwaloko nina ni decide ukuthi emva kwaloko cha inkulumo ezithize bakithi noma nihlale phansi ucha mntakama ngiyazi ukuthi ngabona la nawe wangona la ngicela sidlulise nidlulise inkulumo bese kuba right nikhohlwe ukuthi ingxabano yenu ngesikhathi nixabana laba bantu bala ekhaya emsamo labantu abaphethe lo muzi bayibambile le yanto kuba phela nani izingane zandawonye nani ngumndeni nina ngesikhathi nixabana kuyazwela kubantu bala ekhaya aphethe ileli khaya angeke kungazweni manje nina ngesikhathi lezi izinto noma lezi ingxabano ezidlulisa kunina kwesinye isikhathi nize nibone ngazo isikhathi hawo kade sikhulu sixabanile ngenyanga edlule sazama ukuhlala phansi kwakwalunga kodwa futhi ngenyanga elandelayo niqale phansi nisuswe into encane nje niqale phansi akube khona umsindo futhi ekhaya kube khona ukuthukana futhi kube khona ukuphakamiselana izandla yini ingxabano nizidlulisa kunina kuphela ningabe nisabafaka abantu bangasekho ngoba ngesikhathi nixabana inkulumo nenkulumo eniyikhulumayo noma ungazwana okuba khona phakathi kwenu niwumndeni ekhaya idlozi lasekhaya liyayibamba bakithi leyo niyayibamba uthola ukuthi kwesinye isikhathi ngesizathu sokuthi le ngxabano nina enhlezi niba nazo emndenini anizidlulise kubantu abangasekho lento siloku ikhula manje siloku ikhula kwabadala kwesinye isikhathi izigcina singenela ngisho ezinganeni ezincane uthola ukuthi nezingane ezincane ekhaya zisazwana sekuqenjukelwe manje la ekhaya omunye uneqembu lakhe omunye uneqembu lakho ingxabano manje iloku ikhula yini ingxabano yenu anidlulisi kubantu abangasekho angazi noma ngiyazwakala bakithi ngifuna ukukuthela kubalekile ukuthi ekhaya make kwangakhona ukungizwani nithi nina manidlulisa ngenhliziyo ezimhlophe ingxabano zenu kepha ningabakhohlwa abantu abangasekho ukuthi lezo ngxabano kusuke kufunakala ukuthi nizidlulise futhi kubantu abangasekho angazi noma ngiyazwakala yini okay siphinde ke futhi ebese sizodlulela lana ke sibuyele kubantu okuthola ukuthi banobudlelwano khona ozobuza ukuthi mhlambe ugogo ngimzwile eyichaza lento yakhe kodwa manje wangabe sachaza ukuthi kambe esimene esinjenganaleso sisizakala kanjani senze njani so ngike ngithi ke bakithi mangabe nisemdlelwaneni kungenzeka ukube khona esenilobolene noma anakalobolana indlela enisebenza ngayo noma indlela enenza ngayo lezo zinto nizenza ngendlela efanayo ngoba nisuke ningakahlali indawoni ningakahlanganiswa ningakabi nomsamo wodwa enuthethayo ningakacaci ningakashadi noma cha senimuntu munye ngaleso sikhathi so uyintombi noma ngabe futhi senilobolene iyodwa indlela yokuyilungisa into efana naleyo umuntu kamunye ke ngithi okungcono engazi ukuthi angathola izinkukhu ezimbili bakithi
manithola izinkukhu ezimbili nihambe nyeduze kwamanzi amanzi ahambayo akuphoqa ukuthi manje kufanele nize nifune isiziba ke manje cha amanzi nje ahambayo ukuhamba niye lapho niphatha impepho nobabili kusuke kuyoshiswa impepho lapho nibikele abantu abangasekho ukuthi kuke kwanezinkulumo ezinje ezikanje lo naloyo uzobe ekhuluma athi mina sibanibani ngiyabemeza abantu bakubo aphinde bese ukuthi kube nenkinga efana nale ebudlelwaneni bebami nosibanibani sikwanamazwi esiwakhulumayo noma kwanokuphakama kwesandla phakathi kwethu manje ngalezi inkukhu embili engiyiphethe ngicela ukuzoxolisa emakhehleni amembethe ngicela ukuzoxolisa ezangwazi nezembethe ezimembethe sicela ukuthi manje konke lokuxabana esibe nako mina naye ngicela ukuthi sikudlulise kudlule nakubona nabo bakudlulise ngithi yabo nomunye futhi aphinde futhi abe nezinkulumo ezifana naleyo into ebalekile ke bakithi ke lapho kakhulukazi into engithi ke inyongo bakithi inyongo nje inkulumo oyikhulumile ukuthi ukhulume wathini lezi nkusho bakithi ngithi into ekhulumayo iyona elungisa izinto into ekhulumayo iyona futhi eyona izinto so ngesikhathi ukhuluma lapha ufuna ukukhuluma into yakho eqondile cha kukanje into ebalekile ke lapha inyongo bakithi ukhipha inyongo yakho ukhamanzi akahambayo uthathe lezo nyongo lezo nkukhu zakho uzifake ebhaketeni lezi nkukhu omgeza ngazo wena umuntu wesilisa ogeza ngazo umuntu wesifazane obukhuluma ngazo lezo nkukhu izona inyongo azogeza ngazo lezi nkukhu lo wesifazane abekhuluma ngazo ethi uzogeza ngazo izona wena umuntu wesilisa ozogeza ngazo okushuthi ziyaphanjaniswa kanje izinkukhu zenu lo uzogeza ngenyongo zomunye nomunye ageze ngalezi inyongo zomunye abekhuluma ngazo nifake emanzini nifake izinyongo zenu ningene emanzini ebese nigeza niqhubeke nikhulume lenkulumo benikade nikhuluma ukuthi manje sesicela ukuthi nigezeke zidlule izinhlambe bengumthuke ngazo kudlule konke okubi engikushilo kuyena uma ngabe unawo umlotha sengaeda umlotha mhlambe lifake lesiqunga kancane liphinde futhi nizihlambulule nigeze uma kunjalo ke lezo nkukhu nina njenganabantu eningasebenzisa umsamo owodwa umunye usahlala kubo nomunye usahlala kubo cha anizidli kokuqala lokho ziyalahlwa lezo nkukhu nanokuthi mina ngikholele ekutheni bakuthi into nje ogeze ngayo engathi ungangayidla into nje ogeze ngayo bakuthi engathi ungangayidla lento yokugeza ngento uphinde futhi uhambe nawe ekhaya uyoyidla cha mina badla Nkosi yami angikuphasisi lokho okay kulungile sidlule lapho ekutheni ugezwa kanjani nikhumbule ukuthi ngithe abantu labo abangalobolene noma sebelobolene futhi kodwa maningakahlali indawoni ningakahlanganisa emsamo owodwa ningakacaci ningakashadi cha nizokwenzela emfuleni okay uphindeke la bese singenela ekutheni mangabe kukhona ingxabano evukile othola ukuthi ivuke egcekeni ekhaya lesuke ivuke egcekeni ekhaya ave inkinga bakithi ngoba ngizoya ekutheni yebo mangabe senikhulumile niningxaba inkinga yodwa nexazulula nina nodwa okay niyakwazi ukuthatha izinkukhu nizama ukuyoshweleza ngazo kodwa kuhle ukuthi iqiniso umuntu alikhuluma ukuthi izinkukhu lezo mangabe nizoya ngaze emsamo ukuthi ke nibabantu abadala ke niyocela ukuthi nibaxoxele ukuthi yebo kube nezinkulumo ezibe khona la ekhaya manje lezi inkulumo nokungazwani kwethu sizocela ukuthi kudlule kuthina kuphinde kudlule nakunina nani nikudlulise usebenzisa izinkukhu leyo into iphinde ivuke ngoba izinkukhu zifana nesibambiso mangabe kumene ingxabano ekhaya okusho ukuthi kahle maningenane ngxabane ekhaya kuhle kunoma ngithi kubalekile ukuthi kufunakala kuchithwe igazi lembuzi ekhaya funa nithatha imbuzi nihambe niye emsamo ngoba nonile la ekhaya naphambanisa inhlamba nangcolisa igceke la ekhaya nangcolisa umsamo wale ekhaya ngokuthukana nodwa noma ngokunukana nodwa noma ngokushayana nodwa kuhle ngaleso sikhathi ukuthi ifuna kuthathwe imbuzi kahle uhambe emsamo izinkukhu kusuke kuyisibambiso bakithi yebo ningakwazi ukuqala ngazo ukunenzela ukubambisa ukuchaphela izinkulumo noma izingxabano mazingaqhubeki la ekhaya sisazophinda futhi sikwenze ngendlela kunini imbuzi efunakalayo ukucisha le yanto noma lo wamonakalo nina eseniwenzile la ekhaya bese nikhuluma emsamo ukuthi kubantu abadala nicela ukuthi kudlule ngokweqiniso nase
enhlizweni nakunina kuphinde nakubona futhi ngicela ukuthi kudlule ngiyacela ukusula banganibambeli izinto ngoba lokho nibambela kwabantu abadala kugcina vele nako sekunonela izinto phakathi kwaleli khaya kugcina sekuphuka izingane la ekhaya sekwenzeka yonke into abanye sebelimala kanti idlozi lisanentukuthelo yenu yengxabano yenu enabanayo phakathi kwaleli khaya nangayidlulisa kubona ingakho kubalekile ke bakuthi kusinto efana naleyo nidlulise ngembuzi emsamo mangabe senidlulisile ke bakithi leyo nto ngembuzi ilapho sekukhishwa khona ke bakithi inyongo yakhona okuyiyona enizoyisebenzisa bakithi kanye nomswali lo ohlala lapha kwinceko bakithi ohlanganiswayo kodwa nani leyo nyongo kuyaniphoqa ukuthi kufunakala nigeze kuphinde futhi kuchelwe negceke injalo bakithi ngicabanga ukuthi namhlanje ke sengikhulume kwanele bakithi akekho umuntu ozothi akezwanga wonke umuntu uzwile bakithi ngithanda ke bakithi ukuthi enene mangabe kukhona oyithandile makukuthi khona oyithandile le video nanka amanye azovela la screenini ongaphinde futhi lokhu uzibukela wona ngicela ukuthi ningivalelise namhlanje izophinda futhi ibonane ngokuzayo thokozani.